Hayibo, manje ngenze njani mina? Khulumani naye phela, musani ukukhuluma nami. Phela ngeke ngimforce ngenkani. Hayibo, ngenze njani? Fly. Nangu ugogo wakhe efika la kumina ngephupho. Uthini? Uthi fanele ungishade. Uba ukwaze lapho yena ugogo? Angazi ukuthi kini bangithandile, uthi Hayi. ugogo wakho fanele ungishade. Uthi uma ungangishadi uzophelelwa umsebenzi. Ini? Uthi zonke izinto zakho izophela uma ungangishadi. Ugogo mabani loyo? Hayi, ngibonani kodwa bekuyisalukwazana esifishane esimhloshana. Simbo. Ugogo uMaluthuli loyo uyabheda, ngiyamazi, oyivele ethakatha lo thakatha. Akathakathi, uthi uzokulethela iy'nhlanhla, uzothola namathenda uma ungishada. Awuphinde ulale umbuzo uthi ukuphi njengamanje. Ayichazi kahle lento, ngiyangingene mina lento indaba yomagogo. Ngiyamazi, wayikhohlakele kabi lo gogo, ayiyeke. Manje mina ngenze njani-ke ngoba amadlozi akhe alokhu efika la kumina ebusuku ngilele? Awu Jesu, angene kanjani amadlozi kwenu? Angasho ukuthi bayangithanda, bayabona ukuthi fanele ngibe isibongo sakho, bayabona ukuthi fanele ngibe womndeni, bathi angivuse umuzi wakini. Yazi ave uthanda ukuhlukumeza abantu. Yazi ngiyavuka nje ebusuku manje and ngikhathele phezu kwalo msebenzi ade ngiwenza, uyangiphazamisa manje. Mina nami ayikho into engizoyenza, usho uzofanele ungishade phela, nami ngeke ngilo ngihlushwa abantu bakini bengifikele ebusuku la. Kuzomele ungishade nje, ayikho into ezokwenzeka. Ah, awuvuki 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 uyoshanela lapha ngaphandle, igceke elingcole kabi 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 kabi. Ngeke ngivuke ungakavumi ukuthi uzongishada ngoba amabhadi akini azongena kumina uma ungangishadi. Uthi lo gogo mekushadwa kwenze njani, uba usho kanjani leyo nto? Uthi ngishade, uthi noma ungakhokha into encane nje ekhaya ungishade bese okunye uyobuya ukukhokhe. Ukuphi kini? Uthi noma singaya kamantshi nje singababiza abasekhaya uma ungishadile nje iyona nto ayifunayo. Yazongiqhatha nomedem wena, yazi nje, yazi nje yamamede engawazi lawa. Hayi wena, ngazi wawuthatha kona vele. Yes, umnandi, ngiyangikholwa ukuthi umnandi, kodwa hayi ngeke mani, hayi hayi awungiyeke, awulali uhlukane nalamadlozi ala ekhaya. Zizophela-ke iy'nhlanhla zakho ngoba uma ungangishada udina abantu bakini abangasekho. Umuntu ongasekho akaphazanyiswa, uma ecela into uyenzelwa. Eyi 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 man, ngicela ukulala man, Thenjiwe. Angazi-ke nami ukuthi kuzokwenzeka kanjani kodwa nje kuzomele ungishade. Yabo Dimolo, ukhuluma kanje uzongena lo mama omlungu wala ekhaya. Ngizobe ngena esazi ngani ukuthi namhlanje silale ehhotela, wena fanele ungishade nje, into ongayenza kusho ukuthi abakini bathanda mina. Eyi. Ungambuza unkosikazi wakho, akaze uphushwa yimina, abantu bakini bona abaza kumina ngoba bathanda mina. Awe manga sengayiyala. Wena uvele ungabusaphinde unginike lento. Anginanda phela mina, noma ngingangabe ngisakunika kodwa kuzofanele ungishade, kusho mina yini ngoba kusho abantu abakini. Imina yini engithe ugogo wakho akeze kumina? Ugogo wakho uyifikele mina ngiyilalele, wathi fanele ngikutshele ukuthi fanele ungishade. Manje mina fanele ngenze njani? Usuyahlanya Thenjiwe. Azi-ke mina ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngiphikisane nabantu abangasekho, angifuni ulaka lwey'dalwa luze ludinelwe mina, ngiphele ngibhedelwe iy'nto zami. Uzofanele ungishade nje, ayikho into ozoyenza. Isikhathi sini khona manje? Ayi kuyabheda. Isikhathi asikuvumeli ukuthi sibe la manje. Or siphinde sishaye iqhude ke musilwa. Ngeke ngilishaye iqhude ungakavumi ukuthi uzobalalela abantu bakini abangasekho. Hayi ngingabalalela uma usunginike nje upikilini. Kufanele uqale uvume ukuthi uzongishada. Ayi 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 ithi ke nje gathi. Phela kusho mina ukuthi ngishade, kusho bona basho ukuthi asenze iqhude. Bakwazelaphi kodwa, bakwazelaphi mfethu oMaluthuli? Yazi oMaluthuli bathakatha abasebefile.